Yabona makuthiwa umlungisi uzithela isila, kusuke kushiwo lento engizokhuluma ngayo la kule video. Okay, ngizofuna imali zami kubantu abangikweletayo. Lalelani-ke. Before nje ngiqhubeke nevideo, ngifisa ukusho ukuthi yabo lento engiyenzayo angiyithandi futhi ayimina. Mina i-content yami ngithanda ukuthi ibe positive. I don't share izinto ezinegative. Kodwa njengamanje ngiphoqekile and sekufike la esengikhathele khona. Abantu abangikweletayo ngizobaposta bonke under this video. Kuno 40k wami okubantu ngokuhlukahlukana kwabo and I want it back. Guys, I am kind, I am not stupid. Okay. Udriver ke okuyena ozoba nje ozophatha isihloko sale video uNomkhuleko wakaZondi. uNomkhuleko unkweleta u10k. Lalela ukuthi umlungisi uzithela isila makusuke sekunjani. Yazi guys, ezinye izinto uke usindeke ngisho ukuzixoxa. Sengithule since uJuly 2025. Cause enye into kungazi uzothi noma uyixoxa abantu bavele babuke wena ukuthi cha ke kodwa nawe wena oyisilima. Kanti usuke uthi uzama ukwenza ubuntu. uNomkhuleko ungenzele amaphinifa. Mengenzela amaphinifa ngampostela mahala. I didn't charge her even a cent ngokuthi ngimpromothele umsebenzi wakhe. Lalela ke okunalokho imina owamupha u450. Nginane proof yokumbonga ukuthi hayibo wazi wangenzela into enhle. I am like that. Okay. Uma sengimpromothelile umsebenzi wakhe waba nama customer amaningi ngalendlela. Wabuya weza kumina. Wathi sisicela ungiboleke u30k ama customer ayangixaka. Ngathi mina ngeke ngiyasaba u30k usumkhulu uyezwa. Bese ngithi ngizokuthathela imali estokfeleni ukwazi ukukhava umsebenzi ngoba ama customer asevele abamaningi. Uyabo umlungisi ezithela isila. Umuntu ufika umpromothele mahala, umuntu uphinde umbolekele imali estokfeleni, umuntu uphinde wena umuphe imali yokuthi wena umpromothele. Niyabo guys kodwa ukuthi shuthi ngempela nami angikho right. Hayi bafethu. Lalela ke phezukwayo yonke leyo mzamo yokulekelela ingane yomuntu omnyama ezamayo. Kubuye ama customer, I think more than 6 customers ngiyazisola ngenhliziyo yami yonke upromothela uNomkhuleko Zondi. Kubuye ama customer azongibikela ukuthi sisi umuntu owathi asimsupport kuze kube manje ngakhokhela amaphinifa awu11 ngakhokhela amaphinifa amangaka ngakhokhela amaphinifa abantu abahlukene laba ababuyela kumina. Fortunately abalwi babuya kahle bakhuluma kahle nami bathi kubhlungu sengixolise guys angikwazi ukuhamba ngixolisela umsebenzi wakho ngokuthi wena ungicela ukuthi mina ngikupromothele mahala mfethu. Like mina angikaze ngize ngixolise kuma customer ami because umsebenzi wami ngiyawuvikela ngendlela eyisimanga. Sefanele ngihambe ngixolisa kumsebenzi wakho kanjani guys? Okay, excuse me, ngiyaxolisa ke kuma customer ke ngiphile. Yabo nje manje ngiphila impilo yokuxolisa kunomuntu owafaka iorder wakhokha ekhokhela amaphinifa ngoJuly kodwa kuze kube manje amaphinifa akakaze azawathole. Lalelani ke sesibuyela kule yami ke imali yestokfela ke. July imali ayibuyi, August, September, October, November, December kushaya isikhathi sokuthi kuyahlukaniswa estokfeleni. Abafazi bafuna imali yabo. Niyazi guys ukuthi istokfela ngiziyekile zonke. Ngiziyekiswe ilento yokuthi angikwazi ukungamsiza umuntu mecela usizo ikhona indle. Guys angazi ngidalwe kanjani.
Okay, kushaya uDisemba. Abafazi bafuna imali zabo. Sefanele ukuthi-ke mina kuhlukanisiwe kodwa mina angitholanga lutho. Okunaloko ngize ngakhipha from my pocket ukuvala istokfeleni sabafazi cause besimali seyu-16,000. Yabo. Imina manje osenkingeni and mangikhuluma naye uNomkhuleko ushona le nale unyaka kusukela lapho ngoJuly lezo nyanga lezi ezilandelayo angithembisa iqolo lo muntu uyitshitshi bakwethu angazi nale qola kade ngithembisa lona angilazi neqolo la 16k ngiqhubeke ngibekezele like guys no yabona ke manje akasatholakala inhlobo ocingweni ngakhuluma nosisi wakhe ngagcina ngimzama cause nami bengasamtholi ngakhuluma nosisi wakhe ngixakwela ama customer akhala kumina cause phela shothi sekuyimina ofanele akhokhela ama customer ngoba phela imina oweza ku social media ngathi nayi ingane ngisupportheleni yona I customer mase lingasayithola imali yayo sefanele ikhokhoba imina ummemezeli omkhulu awungaze ngaphapha kwaphela lento yokupromoter inama influencer ama content creators inabanikazi bayo vele abayenzayo abayiholelayo mina kodwa ngihambe ngithi ngenza ubuntu ngiyenza mahala mina akekho umuntu engangampromotela ngamkhokhisa nganokuthi khokhwa malini mo promotela umuntu ngisuke ngithi ngiyalekelela how guysini no ngifuna imali yami bafethu ngifuna imali yami sesiside isikhathi okay usisikana Nomkhuleko ngakhuluma naye uNomzamo Zondi dade wabo okay naye waqale wadelela shuthi ke waze wabuye wehlisa umoya wangitshela ukuthi uzocela ukungikhokhela amancuzu cause uyangazi noma engangazi kodwa uNomkhuleko bekakhulume ngami uyena okay ngimtshale futhi naye ulosisi lo ukuthi yazi ukuthi uNomkhuleko ungenile ngeke wathatha imali wathi usiza wena cause wena uya apply ukuthi uya overseas ntontontoni okay shuthi naye ingqondo imbuyela ukuthi uyakhumbula ukuthi uNomkhuleko bekakhulume ngami okay akazi ke ngemali akade ezithatha it's fine futhi ngangingeve ngoba ngikhuluma naye ngoba ngimthwesa umthwalo wokuthi akakhokhe into angahlangene nayo yayibona into enjalo okay usisikana Nomkhuleko athi uzongikhokhela kancane ucela ukungikhokhela u6000 ngo December enye uzoyikhokha ngo January nangempela ngesikhathi ayekade ethembise ngaso akhokhe uNomkhuleko angisacommunicate naye akazazi asho lutho akabuyeli kumina akaxolisa akasho lutho okay it's fine ngikhuluma nosisi wakhe ke vele manje usisi wakhe ke awukhokheke lo 6k ke January cause wathi uhola nge15 January 16 if I'm not mistaken ngibuyele kusisikana Nomkhuleko ngimkhumbuza ukuthi mama ngibona uthuli kwenzakalani cause phela ngilindele lenye ibalance ngoba ekukhulumeni kwethu waye umuntu ozomkhokhelela usisi wakhe imali and into eyadala ukuthi athi uzomkhokhelela kancane wathi yazi ukuthi phili umuntu wesithathu ongithintayo and nonke uNomkhuleko unikweleta imali ezizalayo unikweleta o16k and almost nonke ngathi ngicabanga ukuthi washo njalo so ngiyazama ukunihlephulela nonke yabo nango January ngizozama okay mase ngimthintayo ngo January usisi shuthi kubuye kuvukelela luku lalivuke okokuqala angimsoli phela kuyena ongikweletayo bakithi naye ubenza umusa kodwa ke gcineni imali yami ngiyayifuna yabo hayi usisi ke like yabo kuvukele yanto nje athi yabo adelele athi angenza into engiyifunayo athini futhi okhona la athi khona uma umposter uyokhokhelwa abantu baku social media what is that guys so okay bengifuna nje ukudlulisa lokho ukuthi guys imali yami ngiyayifuna futhi inkosi yami ngiyayifuna sengibekezelile akekho umuntu ongabekezela ngoJuly okay akuyena ke yedwa kuNomkhuleko ke bakhona abanye nabo ke ngizobaposta ke la ngizobasusa ngoba sebekhokhile guys ngeke ngikhathela abantu badlala ngami mina hayi ukuthi ngiyislima angisona islima ngiyakwazi ukubonelela omunye umuntu like guys ngikind and angiyazini ngifuna imali yami bafethu
Hello Mzansi, welcome to Mgoso Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangisisi u-exposer lo mnyisisi lo mkweleta imali lapha ku-TikTok. Apparently lo sisi wenda amaphinifa cause nami ngiyi-checkile i-account yakhe ngiyabona vele wenda amaphinifa ama-apron. Uyamkweleta and-gela akafuni ukumbhadala imali yakhe, wayoboleka imali gel ku-stokfela phela abolekela yena. And till today, uthi imali yakhona solo akayitholi. I really don't understand bantu laba ngabhadala nkosi yami. Boleka imali yemuntu ungavi mahloni nje maso ungasayimilisa uthule nje uthi du uthi qhwaka qhubeke nje onempilo yakho. This is just so embarrassing and it will keep exposing bantu labakweleta labanye bangababhadali nisato trenda. Please do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.